We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngafica umyeni wami enza ucansi nengane yethu ena-17 years. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi walayikhaya. Sinale ndoda bese sineminyaka ewu-19 sishadile. UNkulunkulu wasibusisa ngezingane ezimbili zamantombazane. Endala yayina-19 years bese kuthi encane yayina-17 years ngaleso sikhathi. Besiwumndeni nje ophila kahle kakhulu ngoba besinamabhizinisi sinomyeni wami. Izingane zethu besiqiniseka ukuthi ziyakuthola konke ezikudingayo. Konke nje bekubukeka kuhamba kahle, kungekho futhi okusolisayo ukuthi ngabe khona okwenzakalayo phakathi kukamyeni wami nengane yethu. Ngicabanga ukuthi abaningi bayazi ukuthi izingane zamantombazane ziyaye zisondelane kakhulu noyise ukundlula omama. So-ke nakwami bekunjalo, izingane zami nje bezisondelene kakhulu nobaba wazo zombili futhi. Ukundlula mina ngoba bekuthiwa mina ngiyathetha nginolaka. Kodwa lokho akusho ukuthi besingathandani nezingane zami. Yazi uthando nokuzwana ebekukhona emndenini wami, angazi ngingakufanisa nani. Besiwumndeni nje ohalelwa yiwo wonke umuntu endaweni. Unyaka okwenzeka ngaso isigameko, ingane yethu le endala bese ihlala eRes eGoli, beyenza unyaka wayo wesibili e-University of Joburg. Bese kuthi-ke umsolwa yena ubenza u-matric. Kwathi ngolunye usuku kuwuJuni kuvalwe izikole, ngavuka nje ekuseni njengenjwayelo ngageza ngalungisela ukuyo-check-a amabhizinisi wethu. Ngalelo langa-ke umyeni wami wathi yena ukhathele udinga ukuphumula namuhla. Ngamshiya nje embhedeni. Nengane yethu-ke yayikhona-ke endlini. Ngithe nje ngisendleleni nami ngazizwa ngathi nginako ukukhathala ngoba vele kulelo viki sasibhizi kakhulu nomyeni wami ngezinto zamabhizinisi. Sasibuya ebusuku endlini siphinde sihambe eyintatha. Ngase ngifikelwa umcabango wokuthi kungcono ngivele ngiye ezitolo ngiyocoshacosha nje izinto ezincane ezishodayo endlini bese ngibuyela emumva. Nangempela-ke ngenza njalo, khumbula konke lokho ngizenzela mina, akekho umuntu engimazisayo. So endlini babazi ukuthi ngizobuya emini ngoba vele sasikhulumile nomyeni wami ukuthi angeke ngihlale kakhulu e-ofisi, ngizosheshe ngibuye. Uma-ke ngikala isikhathi engaphuma ngaso endlini, kusho ukuthi ngathi nje ngiphuma ngesango zabe zikhala ngoba akuphelanga u-2 hours ngihambile endlini ngoba ngizobuya ngithole lo mhlola. Nangempela-ke ngathenga ukudla ngase ngishaya imoto ngabuyela emumva. Ngafike ngathola kukhiyiwe. Ngokunganaki-ke ngazivulela ngokhiye bami. Vele-ke wonke umuntu wayenokhiye bakhe. Umuzi-ke wethu wawumkhulu, so ubungeke vele ukwazi ukuzwa ukuthi kukhona umuntu ovula umnyango. Umuntu ongena ngesango wawukhona ukumbona uma usekhishini noma e-dining room. Ngangena-ke ngaqonda ekamelweni lale ngane ngithi ngifuna ukuzoyibiza izongincedisa ukwehlisa izinto emotweni. Ngangamthola-ke, ngazitshela ukuthi usezulile ngoba vele uyakuthanda ukuzula. Ngase ngiqonda ekamelweni lethu, sengithi ngiyocela phela umyeni wami azongincedisa. Uyabona mabethi siphila ezinsukwini zokugcina sengiyakholwa. Nginitshela ukuthi ngathi ngivula umnyango ngathola ingane yami ilele ibheke phezulu iwavulile amathanga. Ubaba wayo oyizalayo hhayi i-stepfather, ungaphakathi kwamathanga wengane yethu benza ucansi. Kudlala umculo opholile ku-TV. Inhliziyo yami ngayizwa ishaya kancane kwaba mnyama amehlo. Emva kwalokho angazi kwenzakalani ngaphaphama esibhedlela. Ngaphaphama esibhedlela lapho ikhanda liyaduma, inhliziyo iphukile. Ngathi ngiyaqalaza ngabona umhlengikazi ejabula ukuthi ngivukile. Amagama okuqala engawakhipha ngomlomo wami, ngathi kumhlengikazi ngicela ukuthi angitshele ukuthi konke ebekwenzeka bekuyiphupho. Ngambona edideka umhlengikazi wahlala phansi, wangibamba izinyawo, wase ebuza-ke ukuthi kwenzekeni. Ngavele ngabheka phansi izinyembezi zazehlela. Ngabe sengiyamlandisa-ke, wahlahla amehlo umbona nje ukuthi uyathuka. Ngamtshela-ke ukuthi akukho okuhlula imbokodo, ngizobhekana naso le simo. Wathi nje ngiyakucela konke ozokwenza ngicela ungapheleli ejele. Ngavele ngathula, wabe esesukuma-ke wavula ifayela kwaba khona akubhalayo. Wangibuza-ke ukuthi ngizizwa kanjani, ngabe kukhona yini izinhlungu enginazo emzimbeni. Ngamutshela-ke ukuthi ngikahle. Ukube wayekwazi ukuvula ingaphakathi lami, wayezobona ukuthi ngiyabhibha, ungangilayitha ngivuthe ngaphandle kwapharafini. Kwase kukhala ucingo lwami. Mangithi ngiyabheka, ingane yami le egile imikhuba. Ngathi nje ngilibamba, ngathi kuyo ngicela ungitshele ukuthi bengiphupha ngalento engiyibonile. Yavele yakhala, yathi mama ngiyaxolisa. Ngezwa kudabuka ngaphakathi kumina kusika inimba. Kwangathi ngingayibulala manje ngoba vele yazalwa imina kungangcono ngiyibulale mina. Ngavele ngalucisha ucingo ngaso leso sikhathi. Ngabe ngitshela umhlengikazi ukuthi ngifuna ukugoduka. Wavuma-ke kodwa wathi angilinde kancane usayokhuluma no-doctor. Kwathi nje emva kwa-4 to 5 hours kwangena ucingo kufona ingane yami le endala ese-UJ. Ngenza ngathi akonakalanga lutho ngayiphendula kahle. Yavele yakhala yathi ma ukuphi? Ngaphendula ngathi ngisekhaya ntombazane yami. Phela ngangiyifihlela ngoba angifuni iphazamiseke ezifundweni zayo. Wabese ethi mama, kungani ungangazisanga ngize ngizotshelwa omakhelwane? Ngavele ngakhala-ke nami, ngabe sengithi bengizokwazisa kanjani? Ngiyasaba ukuthi uzophazamiseka ezifundweni zakho. Yaqhubeka yakhala ingane yami. Yabe isibuza ukuthi manje useqaqiwe yini? Ngabe uzomshaya na? Ngavele ngaxakeka ukuthi useqaqiwe ubani, kanti ukhuluma ngani? Uvalo lwavele lwangishaya kakhulu. Yavele yakhala kakhulu ingane yami, kwaqhuma isililo. Nami sengikhaliswa nawukuthi angikaze ngayizwa ikhala kanjena. Kusho ukuthi lento emukhalisayo ibuhlungu. Ifoni yayo yathathwa omunye ohlala naye e-res. Wavele wathi lo muntu uyakhala akayeki. Ngabuza-ke ukuthi kanti kwenzakaleni? Wathi uthole ucingo olumazisa ukuthi usisi wakhe omncane akasekho emhlabeni uzihengile. Ifoni yavele yaphunyuka yashayeka phansi. Ngamemeza kwaduma isibhedlela sonke. Beza begijima odokotela nabahlengikazi. Bangibamba bazama ukungehlisa umoya. Bangibuza-ke ukuthi kwenzenjani. Ngavele ngathi ingane yami angibange ngisaqeda. Ngasho ngisukuma ngithi ngifuna ukuhamba. Bazama-ke ukungivimba kodwa kwaba nzima ngangifuna ingane yami. Ngabiza i-Uber-ke yafika ngahamba. Ngathi uma ngifika endlini ngathola kugcwele amaphoyisa nabantu egcekeni. Ngangena ngigijima endlini ngimemeza phela ingane yami. Ngathi ngifika isigoqiwe ibekiwe phansi yambozwa ngefoyela. Mangibuza ukuthi kwenzakaleni, kwathiwa uzihengile. Ngavele ngangazi nokuthi ngithini kubani. Nakhu ngiphelelwa umshado nengane yami isiyangishiya. Nalo doti wale ndoda nawo uyakhala la. Angazi-ke noma ukhalela intombi yakhe noma umntwana wakhe. Ngathi mangithi qala qala ngabona iphepha kunepeni phezu kwalo. Mangisondela kanti akulona ipeni, i-pregnancy test. Izinyembezi zavele zehla ngingakayifundi le ncwadi ngisabona i-pregnancy test. Ngayithatha-ke le pregnancy test ngahlala embhedeni ngayibuka. Kwangicacela-ke ukuthi beyikhulelwe le ngane, nansi imigqa mibili. Ngavele ngakhala lapho kwase kuthi angiyilandele ingane yami. Ngase ngithatha le ncwadi nayo imanzi ngathi khona obekade econsisa amanzi kuyo. Kwangicacela-ke ukuthi ingane yami ibikhala ngenkathi ibhala le ncwadi. Yayifundeka kanjena-ke. Wena obone kuqala le ncwadi, ngicela ungangijaji ngesinqumo engisithathile. Isifiso sami ukuthi le ncwadi ifinyelele kumama wami. Kukho konke engikwenzile ngiyaxolisa kunina nonke. Akukho kuhle engikwenzile kodwa ngibone kulihlazo ukuhlala nomama makunjena. Empeleni bengingahlosile ukuzithathela owami umphefumulo. Kodwa akukho engingakwenza manje. Ngibone kungcono nginishiye kunokuthi ngiqhubeke ngihlale kulolu phahla lwendlu. Angazi kwenzakalani ngami, ngagcina sengimthanda ubaba ongizalayo ngoba naye wayehluleka ukuba ubaba kumina, ngaze ngamkhanuka. Ebephithizela engagqokile ngoba ethi ngiyingane. Kwagcina sekwenzekile. Ngiyazi koba nzima ukuthi ningikholwe, kodwa manje ngicela ningikhulule. Lana engiya khona mhlawumbe bengangamukela. Nikhululeke angeke ngibuye nangephupho kunina, ngoba lento eniyizwa ezinhlizweni zenu ngiyayizwa nami. Ukube kuya ngami bengizolinda ngitete umntwana bese ngiyahamba. Kodwa inkinga uzoba umthwalo kama wami. Okukhulu uzokhula ezitshela ukuthi uhleli nomkhulu nogogo kanti cha bo, uzobe ahlezi nogogo nobaba wakhe. Mawukuthi le ncwadi ayifundwa umama, ngicela ize ifike kuyena. Ngiyaxolisa kakhulu mawami ngento engiyenzile ngakuphula inhliziyo. Ngaqeda ukufunda le ncwadi ngaphuma, ngathola amaphoyisa sewabize i-ambulensi nemoto yezidumbu. Ngathi ngibuka le ndoda, ngezwa ngiyinyanya ukuthi ukuba ibingekho ingane yami ngabe isaphila. Ngaqalekisa nosuku engahlangana ngalo nayo. Ngatshela-ke amaphoyisa ukuthi ingane yami izihengile ngoba lona ubelala nayo. Ngabatshela ukuthi ngizibonele ngawami amehlo khona namhlanje. Lathi elinye iphoyisa angeke kusasiza ukuthi ngivule icala ngoba ubufakazi anginabo. Ngazama-ke ukuchaza kodwa bathi angeke kusize ngalutho. Omunye-ke ubhuti ohamba nalona owemoto yezidumbu washo ukuthi umntwana noma engasekho kuyakhonakala ukuthi kwenziwe ucwaningo butholakale ubufakazi. Nansi futhi ne-pregnancy test nencwadi. Lavulwa kanjalo-ke icala bamvalela lo. Angithi phela lesilingo sendoda besiwusomabhizinisi owaziwayo endaweni. Yingakho amaphoyisa wayengafuni ukumbopha ngoba abangani bakhe. Ngakhipha izimali ezishisiwe ngabhadala abameli ngifuna lo abhadle ejele. Nemiphumela-ke yabuya yasho ukuthi bengiqinisile. Salihamba-ke icala liloku lihlehliswa. Yaze yathi ingane yami le esengisele nayo emhlabeni, yathi ma, kungcono ulicishe lecala ngoba kuyacaca ukuthi amaphoyisa asesayidini likababa. Ngayitshela-ke ingane yami ukuthi ngizolwa ngiyoze ngingene egodini. Angeke lesigilamkhuba silale nengane yami kuthuleke kanjalo. Kwathi nje emva konyaka ngathola ucingo oluvela kumseshi wathi angifike e-police station. Ngathi mangifika wangihlalisa phansi wangitshela ukuthi idokodo lidukile. Yaze ngazama ukulwa e-police station kwasho ukuthi bayangihlula. Ngabuya ngingazi nokuthi ngenzenjani ngoba lo muntu uyingozi, ukuphuma kwakhe la uzosibulala sinengane yami. Yazi ngangithi banamanga uma bethi eSouth Africa kukhuluma imali. Wadedelwa-ke waphuma ejele, wafika-ke endlini ehamba namaphoyisa ezothatha izimpahla zakhe. Wahamba kanjalo-ke angiphindanga ngambona. Kuze kube yinamhlanje uyagcaluza la ngaphandle. Abamaziyo-ke bathi bayambona. Ngiyacela-ke dadewethu uwufunde lo mlayezo ubheke kuye ngqo. Ngifisa wazi ukuthi owakwenza kumina ninengane yakho kwangikhubaza. Angisakwazi ngisho ukuvumela ingane yakho lena esele ukuba ithole indoda. Angisathembi lutho oluhlangene nomuntu wesilisa. Ngisasho nanamhlanje noma ungathenga amaphoyisa nakho konke okunye kodwa umphefumulo womuntu angeke uwuthenge. Luyeza olwakho usuku. Ngifisa wazi ukuthi le ngane eyethu eyazibulala ngenxa yalamanyala beniwenza, igazi layo lisezandleni zakho. Ungaboni ngithulile yonke le minyaka, ngisathatha amandla. Eyami nawe ayikapheli. Dadewethu lo mlayezo uzofika kumnikazi. Ngiyabonga ithuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele-ke ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa uku-like, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.